So bafo, namhlanje ngithi kuwena ungayincengi intombazane. Yabona umuntu ekuthekeni mangabe isikwala mfethu, ungayincengi. Ngizokutshela isizathu ukuthi indaba ungayincengi. Yabona akekho umuntu ongavuka ekuseni ethi hhayi angisakufuni. Akekho umuntu ongenza into enjalo. Okusho ukuthini, umuntu leyo nto bese eyicabangisise kahle. So ngithi kuwena-ke ungayincengi ithekeni mangabe isikutshela ukuthi yazi mina nawe okwesihlanganisile kuphelile. Because ithekeni mfethu ihlukana nawe mhlambe 2 months back noma 2 weeks back, but uthotha ithuba lokutshela ibingakalitholi. So mangabe futhi-ke uma ukuthi ayilitholi ithuba lokuthi ikutshele ukuthi sekuphelile, izolakha yona. Ningabanga mfethu, yabo isigubhu lesi samanzi, but uthothe sayo isigubhu wena uvele wafaka amanzi, izokutshela yona ukuthi yazini isigubhu sami usifakeleni amanzi, so bekuhlanganisele mina nawe kuphelile, angisafuni lutho nje ihlanganisele nawe, indaba kade yahlukana nawe. So noma ngabe usumncenga lowo muntu ukuthi abuyele empilweni yakho, ngisho umngani mfethu, yabona abangani basazokushiya, amathekeni khona asazofika azokushiya. So kumele usifundise wena ukuthi yazini umuntu ungamncengi mfethu, umuntu ofuna ukuhamba nje empilweni yakho ungamncengi, because lapho uma ngabe umncenga mfethu uyolimala kakhulu, uyolimala kakhulu, injabulo kuwena ngeke usayithola. Phela into ebalulekile la ukuthi uzicabangele wena, ngoba uma ungayicabangeli wena akekho umuntu ozokucabangela. Uzogcina usuwenzela abantu sothi wena awusajabule ngaphakathi, but wenzela abanye abantu ukuthi bejabule. No, umuntu ongafuni ukuba kuwena mfethu myeka ahambe, yayizwa leyo nto. So ungamncengi, ingakho besho bethi ukuwa kwendlu uvuka kwendlu, babengaqamba amanga, because babazi kahle ukuthi uma ngabe uyindlu noma umuntu ekushiye khona uzoqhamuka omunye. So nawe mfethu ungamncengi umuntu wesifazane, because basazofika basazokushiya. So uzobancenga bonke? No, umuntu okushiyayo khona ozayo ngcono ngaphezu kwakhe, because shuthi akakufanele loyo, and kushuthi i-value yakho akayiboni. So mfethu ungayincengi intombazane, futhi ngifuna ohlezi wazi ukuthi ukuwa kwendlu ukuvuka kwendlu. Sharp.